Siyabonga kakhulu obingelela ubaba udokotela, ubaba oyisizwe, ubaba ojabulile. Siyazi ukuthi naphesheya abantu baba ojabulile, hhayi uthokozile, ningethuki baba ojabulile, siyabonga. Baba udokotela sikubingelele bese siphinde siyakwamukela uhlelo lwethu namuhla. Baba udokotela kunabantu esiyasibabone umuntu uthola ukuthi wenza iphathi wenzela ogogo. Singasho ukuthi ku-wrong lokho but abanye-ke kuthiwe bakusebenzisa ngendlela e-wrong. Kukhona into ekukhulunywa ngayo ebizwa ngesithwalo sezalukwazi namakhehla. Kungabi khona into enjalo uma ekhona iyini baba udokotela and buyini ubungozi bayo, buyini ubuhle bayo? Siyabonga kakhulu, lento yezithwalo iyasikhathaza kakhulu. Akekho umuntu ophephile manje, akekho umuntu ophephile. Kuthwala ngayo yonke into, ayikho into engathwalwa ngayo. Wena ungakuthwala nangento zokugqoka. And then asifuni ukukhuluma into eziningi ngazo mhlawumbe siyashumela kulona isonto la vese angivamisile esontweni. Into eyenzekayo la ukuthi ufuna sikutshele nje iqiniso ukuthi uzolibamba kanjani indaba yakho le. Wena-ke othwele ngezalukwazi manje sicela ukukuveza obala ngoba u-wrong lento yenzayo. Uma uyazihamba uyenzele kude, ungayenzi la ngakithi ngoba nje iyasikhubaza, ikhubaza thina. Hamba uvalele izalukwazi zabelungu lapho wenze zona lezi ey'hlala lapha ama-hobs zamandini, wenzele zona amaphathi. Kunesithwalo esitholakala eTete, kunesithwalo esitholakala eMamboni. Lesithwalo lesi basithanda kakhulu eMamboni, isithwalo sezalukwazi. Uma usuyenzile lento bakunika-ke lesigubhu sakhona siba sikhulu sibe mnyama, siba mese besigqokise into engathi ingubo kanodoli. Then mese besho ukuthi yambona-ke lo gogo lo uzohamba naye. Into eyenzekayo lesigubhu lesi bathi siwugogo. Abantu mebekubiza nawe bakubiza ngogogo. Ugcina ungasazi le ndoda yogogo indoda enjani lena elokhu ivuma ukubizwa ngogogo, kanti isithwalo sakhe akhushulwe ngaso. Uyanikeqa ninathi hhayi abantu badala. Bakhona abantu abakhushule idlozi lesalukwazi but isikhathi esiningi ovithiza labantu besitshela ukuthi bawogogo. Then-ke off record ukuthi makhona umuntu ongizwekayo. Then into eyenzekayo lana-ke bayathwala labantu laba ngezalukwazi zethu. And then umuntu uhamba ngemoto ezinhle, imoto ezinkulu. ngeMandela Day isithwalo sakhe si-operator lapho. ngeMandela Day wenza beka itende egroundini, athole ipermit kumasipala for gathering of abantu aba-more than 50, agcwalise abantu lana and mese kuzoba nephathi. Into ayenzayo lesigubhu sakhe sidla imbongi, asidli igazi, sidla imbongi wonke lo nyaka, sidla imbongi. Kuzothi mhlazane eseyenza lo msebenzi lo, mese sizodla igazi likaXamu. Bulala uXamu awubulalele lana. Uma sewubulele lo Xamu lo uyawuthatha uyowugqiba lo Xamu kanye nalesigubhu lesi osekweni lomfula. Ngesikhathi igazi laXamu silingene lana, mese sekuphekwa lokudla okuphekwa lezalukwazi, uzosigovula lesigubhu sakhe ngophondo, aconisele kulokudla okuzophekwa lezalukwazi, obiryani, yonke into. Mese bayadla komakhulu-ke, badle kuqoqwa amathambo, kwenziwe yonke into. Mese athatha amathambo mese yanekwa. Khumbula ubafakele igazi laXamu, igazi laXamu alifaka esigubhini, wahlanganisa isigubhu esidla imbongi yonke lesikhathi unyaka wonke. Then mese yaxova, mese nikeza izalukwazi zethu zidle. Uma seyidlile seqoqa amathambo wathatha uwabeka phezu kwehhoko ayoma, uyawathatha uyawagqula agaba impuphu. Lamathambo uzowaconisela futhi nawo lesigubhu. Uyawathatha lamathambo alenyama kade idliwe izalukwazi, uyowagqiba osekweni lomfula kanye nalo Xamu yonke into uyogqiba ndawonye. Uzobe sesuka mese sekukhipha uXamu lo emva kwensuku eziwu7, usiyakhipha, usiyawuneka, uyawugaya, uyawumisa nalamathambo lahlasela esigubhu, usiyawushisa, ugeza ngawo, uceba into eyisimanga lo muntu. Kuthiwa eve busisekile, buka nje wenzela izalukwazi, uzikhiphela ezinye wazihambisela door to door ama-food parcels. And then kanti ilesithwalo sakhe lesi akade senza. Ngalo ndlela umuntu ukukhuphuka into eyisimanga, into ezathu ukuthi asebenzise igazi likaXamu alifake kulesigubhu, mese ugqiba lesigubhu noXamu. Lesigubhu lesiphenduka sibe utikoloshe. Uma sesiwutikoloshe, abantu abadle la kuyena sithi door to door, abazukulu balabantu akade beyadlala babaphuwa into eyisimanga. Ama-accountant aba-adept, othisha bayaphelelwa imisebenzi, o-qualified, ugogo wakho ubhizi emakhaya uhamba imicimbi angayazi, nihlupha nibe ningazi ukuthi kunakele kuphi. Niyakholwa la ekhaya nisindisiwe, nithandaza njalo, niyasabatha, sekuze kwadabuka iy'nyawo, nihamba ngenyawo uma umgqibelo nesontweni, akwenze kufa khona. Iphandla sibhathwe endololwaneni, akwenze kufa khona. Kanti ugogo ubhizi ulanda ley'lwane leziyana, ley'lwane mese zispreda zidla yonke into yenu njenge-cancer. Ngalo ndlela-ke wena gogo osahamba imicimbi enjalo,
sicela ukuthi nje idla okwakwakho uma enilanda lo baba noma lo bhuti noma lo sisi ngoba lo sisi unenhliziyo embi nje lokuqala akaliftane emontweni angazi lephathane ezalana nihlangana naye akaze athengele umuntu o-wheelchair la ekhaya akaze akhele umuntu kunabantu abahluphayo abakheli kodwa wenza show unyaka nonyaka wenza le party yezalukwazi kuyisithwalo ke leso sezalukwazi uyaqiniseka ukuthi anihambi na lutho la ekhaya ingakho ke sithi uma ukuthi ugogo wakho uyayihamba lezinto woza kubaba udokotela woza kubaba ukhanyile woza kubaba udlomo hamba weye kwenyanga woza kuDr Sibanibani umprofeti Sibanibani batshele ukuthi ubaba udokotela kwivideo yakhe ukhulume kanje ngicela ningisize nkosami nikhiphe lo moya ulando ugogo namhlanje siyahlupheka la channel la kuyona ukuthi ngiqhwaga abantu nabeze kumina ngithi simbula ichilo lalabantu laba abasirobha egaming abarobha ogogo bethu ngoba be-weak in mind ngalondlela ke isithwalo sezalukwazi sibaluleke kakhulu sisikhulume and then asivalwe ukuthi wena umelapho indaba usasenza ngokubeyeke nje ukuthwalisa abantu ngezalwazi abantu iyahlukumeza ukuthi ishaya nongonanga kusindo nongathwele ngalondlela kuba udokotela akekho against sona uyaphikisana naso ukuthi angesiyekwe ziningi ithwalo singathwalisa ngazabantu kodwa lokho ukuthwalisa abantu ngezalukwazi ihlukumeza kakhulu lento isono ngaphezulu kuba isono ngoba imindeni eminingi iyakhubazeka kodwa wena uqhubeke wakhe isitezi egqumeni lesitezi egqumeni wavese nje uneviye phezulu isitezi sakhe egqumeni ngoba ufuna ukubuka ngalondlela isona ke isithwalo sezalukwazi sibonga kakhulu abantu besazohoxa kulesithwalo sezalukwazi siyabonga